kodwa niwaye mangufly angenwe lapho angcwale lapho nibe baningi angene lapho mnganami Uyaphila futhi. kakhulu mnganami Hayi yabona futhi wena. Hayi. Ngisamangele la manje manami. Hayi la usuka khona la usukhona manje. Hayi manami. Hayi. Kubi. Awudlali ngane. abashanyana labo Uyamosha nje one way. hayi abantwana labo Usho kanje? Yabona manje sabana sengiyasaba manje ukuzona nawe ngoba ngihamba khona sekumele ngibheke ukuthi abekhona abantu abayizitha zakho abazovele bathi ayashaya umngane yakhe ke manje. hayi khohlwa ikho leyo nto lo Phela lawa ngisakuboni in public bese. Usho kanje? Usho kanje uthi ayikho. awusabalezi impatha Hayi unesinye isibindi engasazi. Lesibindi sakho angisazi mina ngisiqala manje. Bangabe ngisho isiZulu usukwazi ukumkhothamisa la kuwena. Isilo sonke. Hayi inkabi yami ngeke. Yithi ukhothamisa ngisho isiZulu awudlali. Ngena kwenye ivideo la ukhuluma ngaye kanzima kanjani uze nakho uzufonela ukhehlelezi. Hey, athi mina nangu ngithabane madoda. Kwenzakalani ngempela? naba bethi kuthiwa ngibalekile egoli ubani lothi ngibalekile laba ngathi bebeqalaza ukuthi ngingakuphi nje mase beqamba amanga bethi akekho egoli lana mangilathi akekho manje lana ulana uzikodwa besikhuluma naye efonini nini simmemile ukuthi akeze la esentini la sikhona akaza libene ikhona leyo record leyo uKing Bhaka umbizi wathi asondele la esentini akaze libeke uthena akekhe egoli useNewcastle masithi akeze la esentini
uthe akeke egoli angikho mina egoli inkinga sengiseNewcastle hayi manje umtshela jakeze la esentini sodla inyama hayi yabaleka simbizile sathi akeze la esentini sizodla na inyama la notshwala wabaleka ave wathi mina ngikho mina egoli uthe uzobuya Friday egoli angimbuze ukuthi akafiki yini uyafuna bhuti ubandwe yo bathi ngifuna ubani nani nendaba esangene anikhohliwe nathwa ngiyaboshwa ngizongitshela ngokufunwa nithini ngokuboshwa kwasehleliwe ngami mtsheleni uzikode angi-invite la manje ngingusebiza ngamanye nyamasimba angisazi le account yakhe yini akusasuzi kodwa ingukulozi usebiza ngeking angazi kwenze njani mtsheleni ukuthi akadilize ama-guest lawa ngale ngimfake la ngimhudise manje ngenduku khiphe yonke evidence engikhuluma ngayo ngibeke lami mina ngamtshela nohlobo lefoni aliphathayo mayecabanga ukuthi ngiyadlala i-iPhone 15 leyayisebenzisa kakhulu egamekweni ngamtshela manje leyo phone amtshela nyenye manje mina ngisumuntu ongadlalela kuyena yazi kuzosho umuntu athi uzikodwa ulive phuthuma bafo lapho mina nginabantu abayi1000 abangibukela fanele ngivale ngiyobukela umuntu onabantu abawu20 i-mathematics athi yanihlula TikTok i-majority yabantu ingala kodwa niconvince laba abayi-majority nithi abawubuka i-minority anginezwa kahle kanti ithini indaba yenu ithini mathematics beniyiphasa nje kodwa esikoleni ngathi nibona ukuthi sibaningi la niyabona okay baningi abantu phuthini kodwa nithi aphumela ababaningi bengale kanti nini medicine njani awukwazi ukutshela abantu aba-1000 ukuthi abayojoyina abantu abawu3 ugula ngekhanda lapho awucabanga nje bonke labantu sebehamba beyojoyina-ke sebedidize bele ngisamafinyila beyakhona hebo anithepeni iscreen lapho sesizokhuluma manje kusinde kiwe le nale thephani iscreen lapho aningikhonethisa apho ngifonele intombazane le kaDr Mkhulu ingene la abeze la basifunani uDr Mkhulu
Ngizokhuluma ngaye manje. Ngizokhuluma ngoDr. Mkhulu kakhulu kabi. Baba kaMashirwa sihle simphonsela ngemuva. Nangokuqala lo esifuna ukukhuluma ngaye obizwa ngokuthi uDr. Woody, umkhulu Woody lo. Isikelemu ke lesi. Isigebengu sangempela ke lesi esilapha eGoli senza i-money laundering mase senza i-fraud. Sikamba namanga sithi sino money blasting, sisho yonke into esithi siyayenza. Kodwa lesi sigebengu esikhulu sesibaqedile abantu. Yonke ngamaphara lawo ekuthiwa inkosi yawuzikode ileli linye. Iboke laba ke ikelema umgulukudu umsuni kanini. Isigebengu sangempela unduni kagogo wakhe ekhathele efana nesake ligugile. Yiso lesi. Mawuyangibheka mina ngalo mzuzu. Ngibalanda 99 bebe bethi banomuthi. Batshele kahle ukuthi induni kagogo wabi ikhathele isake lidala. Ngalo mzuzu awenze lutho. Ngicela niyekeni indaba kangizwe ubando uJJ ethi ngiblockele umsuni kanina lo. Uzozama ukugqama nje ngongizwe. Angihlekisi ke mina ngento kangizwe. Yabona mayese emajele kungizwa ngithandi lokho. Ngoba konke lokwenzeka nje ulwelisizwe. Ngicela nje ungabhala amasimba ngongizwe la. Angisuselo la ngemuva ngi-address lento. Kini nonke ninengibukele la. Uba ngabe ungizwe emchunu sekuthiwa nangu uyaboshwa kwenza lokho angikuthandi ke lokho. Angikaze ke ngimfisele ijele. Ukubulawa ijele angimfiseli lokho. Ningabowabhala ke ningawabhala lawo masimba kwi-account yami. Ngicela nje ukucacisa lokho. Ngoba umacingwane umsebenzi awenzayo muhle. Mase sikhuluma nje amaqiniso. Muhle umsebenzi awenzayo. Abamlwisayo kulo msebenzi akekho ngamazi ungizwe emchunu ukuthi hayi ungizwe emchunu uyathuka aphoxane ngendlela yakhe. Kodwa phela nawe ma-attack ngendlela efanayo musa ke manje ukusebenzisa amaphoyisa na hayi lokho ke bafowethu ningangifaki ke lapho angimnyanyi ke into that level yabona. Ungizwe emchunu mina ngiyohlezi ngidonsana naye ngokudonsana nje lapho nalapho kodwa hayi ukuthi ngimfisela amajele 1 hayi ukuthi ngimfisela ubulawa number 2 lokhu nje ku2 angikufisi phe kwamacingwane. So uma ngabe usuqala usungikhulumela umsuni kagogo wakufana nesake ligugile uzohlekisa ngongizwe noma uhlese ngophayela umthakathi asizukuzwana ke lapho. Ya uqalana sisodwa njengensizwa futhi bangaphezulu kwami ngeminyaka kodwa uqalana lokho sikwesi nokwenza nje mhlawumbe ukuhlokolozana nala ngecontent nani lokho ku right lokho kodwa kufiselana ukwehle empilweni cha ayikho ke kulelo zinga lelo. Nina ke uma ngabe nilenhliziyo ukuthi nikhanda ama fake account nize la nizovula lo msuno ogogweni ogugile nikhulume ngongizwe ngokuboshwa kwakhe. Angijabulanga nje oba kukhishwe lesasinqumo sika 10 days kuthiwa kuboshwa ungizwe. Hayi lokho bafowethu akwehlanga kahle kimi. Angifundi ukukhuluma amanga akwehlanga kahle kimi. Fana nale nkulumo lethulwe uthula sizwe Buthelezi lo reverend wenu lo. Amasimbi inkulumo ayikhulumile uma ngabe ekhuluma kabi kangaka akhethe iphele emasini bengimbuka nje ukuthi be attack ungizwe indirect attack yena nofela emntwini ethi kunabantu aba excluded laba abavele bethuka inhlamba esina sibathu lalele siyacela nje bhuti omdala lapho khona awungathi uyafocusa kulokuxova kwakhe indlunkulu uphume kulento ofuna ukuxova insizwa elwela ikhandi. Ungizwe emchunu elinye lamaqhawe esiyolikhumbula la eSouth Africa. Lokho kofa simtshele esaphila. Hayi ngakunaki lokho kwamaronde engayikhuluma ngako lokho kwaphakathi kwami naye futhi lokho kwaku-involve nomyeza
uyakwazi lokho esasikubanga mina naye kodwa lokho kunye phumani kona nasi ngiyacela phumani kulento yokuthi nijabule mayeboshwa phumani kulento yokuthi nijabule makuthiwa ufuna ukubulawa ake niphumeke kuleyo leyo ke sithanda ukuba personal angizwani noMasimba mina singahleka ukuhleka sidlala ukudlala kodwa amasimba ngizwani nawo yabona nje leyo ukuthi uphayela umthathu ufele emntwini ungizwe umculo kuthiwa nibafisela ukufa bese nizobhala ama comment la ningisize ningadlalele itshe efire angithandi lokho yabo angithandi lo angipretend futhi mina ukuthi ngibakhonzile kodwa angithandi lo mina ukutshela nje iqiniso njengoba ngila eThekwini ihhotel engilala kulo lilala uphayela umthakathi kodwa angeke ngikwazi mina ukuthi mangathiwa kunembe emhlasela ngiyaphuma lapho ngiyalwa futhi yabo ngoba into abayenzayo ayingadi ngoba ingenziwa yimina bese ngiyinyanya mina cha ngikhonzile lento abayenza because balamulela ngisho izingane zethu esazozalwa edakamizweni yabo mabexosha ama-Nigeria basiza thina ukuze izingane zethu zingayeli edakamizweni siyalibonga uthando abalenzayo lokho kunye kokuthi bazofa kunjani hayi lawo Masimba khohlwa ngeke enzeke mina bathu inkabi uyafika phambi kwangizi ngakudubula ngesami uyayizwa leyo nto leyo ngaxabana nawe mina mangangibusa umsuni kanyoko oyisaka eligugile ngongizwe ngingaxabana nawe yabo kodwa ngeke ngiposte lokho kube icontent ukuthi ngixabane nawe ngoba akuyona yonke into edinayo ungayiposta la ku social media enye ngafaka ejele kodwa mina ngavele ngugcwalisele nje bawungakungibuze nje amasimba ngabo ekhoneni mhlambe uthi angitshela ukuthi hayi ungizwe athenge afe noma athekwa aboshwe hayi fana ngithi ngatholana uqumbile ingangiboza leseyile esilver mfanami mangwena ngqondo ngena scope phela ungadidwa ulive lwesiwenza la kunendoda behind lo live indoda engawafuna amasimba hayi ngibeka nje icace kwi-South Africa yonke ukuthi ngime ngakuphi kuloko ukuthi ama-foreigner wahamba hayi ngicheme nabo kongizwe lapho hayi ngicheme nabo phayela umthathi ngicheme naye lapho ungizwe emchunu ngicheme naye lapho ya kuloko ukuthi nje ama-foreigner wahambe cha ngicheme nabo ke lapho nje angifuni nize ningixamalisele lo msuno ogogweni oyisaka eligugile lapho ngicheme nabo funa nik-understand lo yabo ngicheme nabo udede ke lapho vele ama-foreigner wafuseke imsuniyonini ihambe la eSouth Africa how bonke futhi nalabafundisi nezinyanga bangaphandle abafokofe bethathe yonke inquza kagogo wabo beyithuthe behambe nabo bebuyele ngakubo ngoba amasimbo ukuthi beze la bethunywe uNkulunkulu basidakela uNkulunkulu akashintshi ngani ngakubo amasimbo ukuthi beze la bethunywa amadlozi basidakela amadlozi awashintshi ngani ngakubo abaqoqele enduni kagogo wabo egugile behambe nabo bele ngaphandle ngakubo unephepha unalo fuse khamba kimi usuni kanyoko mina ke nje ngidede ngokuthi noma unalo iphepha fuse khamba kini uzusuke kinje uyolambela emzini yabantu kwenze njani inkinga zasekhaya uhlale nazo kini ama-foreigner nje awafuseke hambe ukuthi unephepha analo hey fuck off thatha iphepha lakho hambe manje sekuyisikhathi sokuthi uhambe uyogovoza ngale ngakini ngoba ningena ngawo ama-passport niqede nidayise ngomzimba emgaqweni lapha eGoli eKempton Park nidayise ngomzimba lapha eGoli phambi kwakaMayimayi liyadla ibandla lidla kunempukane endisa eswa lapha emsununweni phansi kwebridge hambani nele ngakini wonke amanyala kule country afike nani nina bokufika fuseke thathana okumsuni kagogweni oyisaka eligugile nihambe nigibele indiza amabhasi nibheke ngakini awazi uyibona usubhethe ubuhlule ukushintsha ngakini ube bhethe hambani ekhaya abahambe nje baye ekhaya lokhu ke kokuthi ama-foreigner wahambe cha mina angingephepha hamba kini nje msunu kanyoko iphepha akunandaba nalo umuntu akahambe nje aye ngakubo amalebe lento ukuthi thiwa kunomuntu obaleka ngakubo eze la ezohlahla umsuni kagogo wakho kugile njengesa
hambekini mfethu fuseke yabo umalema wrong, he is so wrong. Malema wrong, lento ayenzayo umalema is so wrong. Yeah, no, mina ke nje fuck off, lento yamalema is very wrong. Noma ngathiwa uyibone ngathi yena ushaya isikoko kangakanani mangabe bopha ungizwe, but is so wrong. Ungizwe Mchunu thina sonke siyamunderstanda kule country sonke, ayikho akekho umuntu ongathi akam understand Ungizwe Mchunu, sim understand sonke kule country. That's why nathi noma simhlupha akasibophi thina masimhlupha. Siqale ngomalema ukubona umuntu obophela umuntu ngevideo nje ayikhanda yathwa akaboshwe, qale ngaye wrong. Wesiphatha hayi ngoba enzani, uzama ukuprove ipoint lokuthi yena angaba against lento yokuxosha abantu bokufika. Hayi lalela mfowethu, iyeke leyo nto leyo, wrong. Yabona uma udefend abantu bangaphandle wrong malema, wrong kakhulu. Hayi kancane wrong kakhulu. Thina besinazi ukuthi njoba sesikusupporta nesingisi sakho siqotho mfowethu, sikubona ulwe parliament ulwa kanti ulwela ukuthi ufuna ukufaka igebengu zangaphandle la. Phela lento yenzayo isisobala manje. Awukwazi ukuthi mfethu njengamanje ibandla liya prepare liyahamba, wena uyalihlukanisa ulibele uprove ipoint, uthatha omunye umntwana umphonse ejele. Unrest yagcina ifaka Ungizwe ejele. Yilo futhi fanele kufaka Ungizwe. No, this is not funny. Ayikho funny lento enzalayo. No, lento enzeka ngoNgizwe ukufaka kwakhe ejele is not funny. If you think it's funny, phusi kagogo wakho mfana wami. This is not funny at all. Amasimba lento, it's not funny. It's just that I cannot come against umthetho ngithi ngingambophi Ungizwe. Ngoba sesikhishiwe isinqumo, sesikhishiwe, but lento enzakalela Ungizwe amasimba. If you are a real man beside the content nokudelelana ka social media, amasimba ke lawo enzeka ngoNgizwe. Yeah. Amasimba lento enzeka ngoNgizwe. I'll never tolerate umuntu ojabula ngokufaka omunye umuntu kuyincindezi. Incindezi lento omfaka yona. Awumlimazi mfethu emotionally kuphela, but umncolisela nethupha. Ukuboshwa bengaphakathi nje usexobile ithupha zakhe. Uzoba ne-criminal record engazange azagange. Akakhoni ukuapplyela ezinye izinto ezibalekile empilweni yakhe because of you. Uzama nje uprove ipoint lokuthi ama-foreigner wabe la. Ufuna ukukhombisa ukuthi wena uCIC ukwazi ukukhuluma izinto zenzeke. Hayi ungayenzi leyo nto. Yazi mina ngiyakutshela izophela ivalue yale EFF. Mina I'm telling the truth. Wemadoda konke lo nikwenzayo yabona uthula sizwe wena maleme. Hey. Uthula sizwe IFP uzoyishaphansi. Wena maleme uzoyishaphansi le EFF yakho. Wena ngqo ozoyiqeda uyihlakaza uyiqede nya. Uthula sizwe uvele naye IFP useyishaphansi. Asizwa kahle lento ye IFP ngenxa yakho uthula sizwe. Kwanawe ngale EFF yakho angesikuzwe kahle. Futhi once we take the decision you lose even the seat in parliament. So thina esilwe nawe, we cannot fight with you physically, but we will come for you ngokuvota nje. We will never vote for you. That's how we are going to fight with you. We are going to fight you strategically. We are not going to put our vote in your box. That's what we are going to do. And that's where you are going to learn that you don't touch a black man. Nina ngadi ngotlevo kwamanje because senikhohliwe ama-elections. I'm going to revive everything that you have been doing to people when elections are nearby. Yila nizobona khona ukuthi there is no EFF that is going to run this country. Yila nizobona khona ukuthi there is no IFP that is going to run this country. We rather be led by an independent president. Sazo yiwo okhethweni bafana bami. Phayela umthathi engathi impela uNkulunkulu angakuvikela isikhathi eside. Nawe ngizwe umculo engathi ungavikela isikhathi eside. Hayi leyo nto wefowethu khulekani. We are going to clean this shit in South Africa and we are not going to tolerate this nonsense. You guys, you think we are just useless. No, we are not. We are powerful than you politicians.
We are powerful than president himself because it's us who take decisions. If we can decide not to vote for you, hey, I'm telling you, that is when you are going to learn that we are bigger than you. In as much as you are in parliament, but you are there because of our vote and you are controlling our budget because we pay tax. So don't act like you are superiors now. No, remember very well, there is someone who raised you, that's why you are there. People, it's the very same people that you look down upon who campaigned for you. So I'm telling you, this is a warning to all politicians. Continue doing the shit that you are doing. But I want to teach you a lesson slowly but surely. You are going to learn. And once we come and teach you the lesson, there's no one who is going to bask or buff or say anything. But you will have to comply now. Because we are going to come for you. Nonke ningama politicians nizosizwa kahle. MK, we are coming for you. We always look at you. Sibonile ne MK sithi hayi thina sihlanganisi nemashon mashi kwasha we will come for you nini. Ningasikhohlwa. We are going to come for you. Siyanibona nonke neyidayisa nje lento enzala kwikhanda. Relax, calm down. We are watching and we are strategizing. There is a way we are going to pass this. And we are going to see that these people are smart. When it's time to vote, check our roads. If they are still unclean like this, with potholes and everything, we are not going to vote. We are not. It's time that South Africa turns to reality now. Our anger must be revealed. Our anger shall be revealed to all of you politicians. We elected Jacob Zuma. We elected Thabo Mbeki. We elected Mandela. We elected all these people. And none of them, they brought better life to us. And we are watching you, all of you. We have never done anything to these people. Instead, you are busy eating monies, going around. Where is our budget? Why people are unemployed? Where is the budget of the country? Why our roads have potholes? Where is the budget of the country? You guys, you take our budgets, you buy your cars, you buy expensive cars, you buy expensive houses. You don't care about us. Yet it's our money, our own ransom. You are using it roughly, badly, recklessly. And you come to us and you be rude. When we try to show you the reality, you are putting us in prison. Hey, mene tekel pasin, which means your days are numbered. We are not going to tolerate this. This too shall pass. Relax. We are South Africans and we are strong. We are going to manage you. You are not going to manage us. Us as your boss. We are going to manage you. All of you politicians, we will manage you. We must show you who is the real boss. We are the bosses to you. You are not our boss. We are the bosses. It's us who hire you with our votes. Have you forgotten? Oh, now, Bolaba. Hey. There's nothing that you are helping us with. In fact, you are just eating our money there on top. We want to teach you a lesson. I'm still saying this again. Mene tekel pasin, which means your days are numbered. We will win in this country. It is not you guys that are going to stand still forever. We are going to win. Your time will come. Your time will come. Yabo? Omasipala lendenza kamasipala fanelanga ngabantu ba permanent kamasipala. There's no such. There are things, there are secrets that I'm going to reveal to this country. And all of you will be shocked that where do I obtain this kind of information? But I'm still coming with the reality of this world. Kamasipala kufanelanga ngabantu ba permanent engabe basebenza nje khona ba permanent. No. Yindawo engabe bonke abantu abafundile bayaya bayokwandisa experience ngakhona. Lento ukuthi sekunomntwana wakadladla nje osephethe kamasipala ahlale nje officeini. Thiwa use officeini more than 10 years kamasipala. That's bullshit.
Iyona ndawo leyana ekwazi ukulekelela imizi yabantu kuzibe noshintsho. Akusiyo indawo yemizi ewu5, indawo yomphakathi le. We have to fix that again. Kuningi nje sokulungisa. It's only Eskom that can hire 5 families, but municipality must hire more than 1,000. Where is the budget for the community? Where is the budget for the town? In Durban, there's 70 billion budget for Durban. Where is it? Where is it going? Who is chowing that budget? Why the roads are so uneven? Why do we have potholes? What is happening? We are going to show you that you think you are smart. You are not smart. I will expose this part and the whole parliament will request me to come forward. I'm telling you. Don't start rubbish with us. My name is Taban Bongan Shajwai. I'm originally from KZN. If you wanna know, my dad is from Ladysmith. My mother is from Beckville. I don't care. I'm a child who grew up like a dog, and I don't care about humans. When it comes to the truth, I can even kill you for this truth. So, and if you think you are smart, you are not going to be smart. Lamasimba lawa enwenza lapha eParliament ngizoyeka. Akukho kuhle lokhu enikwenza ngongizwe emchunu. If you think kuhle and the West Party intatheli aziyeke ukuyisupporta le yanto zekuposta ngayo. Le yanto ayishayelwe phansi because le yanto mina ngokuyibona kwami izojabulisa laba bangaphandle ukuthi ungizwe athekwa ubuntwana. Ake senzeni kanje, intatheli zethu lezala eSouth Africa ake protect laba bantu laba basalwa belwela imarch on march. Ngiyacela ake niyekeni ukubapublisha uma ngabe beathekwa. Ake nibavezeni bengama hero nje beyaphambili. You understand? Niyekeni ukubaveza beathekwa abantu bala because uma belibele bevela beathekwa abantu bala kuzobe sekuthiwa thina si weak kukhulunywa ngaphandle. Lokhu kuumbono nje. Anginawo amandla okunicontrol izandla zenu manibhala kodwa lokhu kuumbono nje ukuthi bengicela engathi ningamprotect ungizwe engathi ningamprotect uphayile umthathu mayehlaselwa yabo ngathi ningabaprotecta nje nofele emntwini la kumele nibakhiphe khona ila bengama heroes khona bewina belibele behlula izitha nikubhaleke lokho mase kuthi la behlaselwa khona nikuvimbe lokho ni protect lo wenza ukuthi babe namandla naseyitheni zabo. It's not like thina sikho weak, si weak but uweak bakha obethu ab exposewe la kwi-public. So la nina nibabona ukuthi babuthaka khona sengathi ningabafihla nani nibafukamela ngoba bangabe. That's all I can say. Even nale kangizwe nje ukuthi usiyavalela bengabe kukuhle kabi uthiwa niyifihlile leyo because obvious laba bangaphandle sebengayisebenzisa ke manje uku-attack ukuthi hayi ama-South Africans alwa wodwa cause lento yenziwa uMalema uCIC ave ngiyamthanda mina uMalema but lento ayenzile ngongizwe it's painful. Angifiseli ngisho umuntu oyedwa iprison ongazange ezentshontshe noma ebulale angimfiseli mina iprison. Umuntu ongazange azatshontshe abulale adlwengule angimfiseli iprison. Kwi-prison ngifisela abantu abathiwa bayatshontsha bayabulala bayadlwengula kuphela kodwa hayi umuntu ekuthiwa nje hayi lona ubelwa ekhuluma nje lwelisizwe sekuthiwa uyaboshwa hayi bafowethu no hayi ngeke uMalema kule uyiluma eceleni. Yes, I know there are people abazoshaya izandla but I know even Limpopo people are not happy about this. They are not. And we love Limpopo people. We have no problem with them. In fact, I was dating a lady from Limpopo. So, I don't have problems with people of Limpopo. I don't. In fact, they have love, they have respect, we know them. But whatever that is happening between Ngizwe and Malema, I wish there can be peace between them. Because whatever that is happening is just bringing destruction and disorder to everything that is planned for this country.
please. Angaza akeyilawuleke bafowethu, akeyilawuleke, yabo. Mhlambe malema ke mfowethu awumani uthatha uxolo ke thina esilethayo, yabo, kuthi hayi okay la ungizwa nginyathele khona siyamxolisela mfowethu. Kusho thina abase KZN siyamxolisela mfowethu ungizwe la ekone khona ungizwe, we are sorry, but ukuthi aboshwe is not a solution. Ukuthi akhishiswe wafe million is not a solution. May you please forgive ungizwe, please. You are rich Malema, you cannot be going to a man that is trying life and take the little from him. No, please forgive Ngizwe. Yeah, we love that man, we know where he is weak and we protect him there in his wickedness. The solution is that let's love one another. He is not perfect, he's a human being at the end of the day. Yeah, he's a human being at the end of the day. I know there are people that will say, no, he's a human being at the end of the day. And now Malema ngixeki ngoba ngiyazi nawe mhlambe ulimele ngendlela yakho. But now ukulimala kulungisa omunye umuntu mayelimele naye. Mina ngibonayo ukuthi you guys shall have peace. Forgive one another. Because now our enemy is going to use this wickedness to fight us. Forgive one another. Angizwa kahle lena. Uboshwa nje kwangizwe akungijabulisi qoboqobo. Ufunwa kuye u500,000 akungijabulisi qoboqobo. I have no say. Vele it has already taken place and it's there in your court and I don't have powers to stop anything that the law says. But whatever that I'm saying, it's wrong, it's wrong. It was never supposed to go to that level. Please, forgive one another. You guys are brothers, forgive one another. Forgive one another. Mese uzoba aye uDrama Queen angifuna ukukhuluma ngayo bani lo uDrama Queen lo ndikhe uDrama Queen ufunani lona uthi ngosiyami lo requestile la wani konje uDrama Queen lo ndikhe aya ngifuna ukukhuluma ngayo lo ngimbonile ebhambatha intombazane kwinkantolo ethi utoleke ngakho la mama ngosama veyithe ubhetere bantu. Okay, ngicela ama moderator ngenzele kanje khona abalibele bebhala igama likaZikode ningaba mute nje just to control the situation because uZikode mfana omncane uZikode omncane kakhulu uZikode ufuna ukulwa noKing Bhaka akalwe naye abalwe mina ngifuna abalwe nje ke balwe beshana sibone ukuthi ubani oshaya ngcono ngoba kade ngiyantshela iqiniso uZikode ufuna ukulwa noKing Bhaka lo siyakubona asimusa uba zinyoni singena impela singayazi uZikode uxabanele noKing Bhaka ufuna ukulwa naye manje iking umuntu okhona lapha imina ucabanga ukuthi mina mhlambe yangaza abavele belwe mina ngiyacela mina abavele bayo lo ngcono ngoba kudala uZikode emcela uKing Bhaka njalo kancane kancane mayexabane nami ufaka igama lakhe mayethuwe imini ufonela yena xabane na ayi ngiyabona bafunana la abazivele sibenzeleni iboxing match abangene ake bashayana ongcono yabo mina ngiyafisa bagobane ngawo amandla ngiyafisa ke begwebane nje sibabukele begwebane ngoba lento yokugweba ngiyasazi isigwebo masingaphuma kwenye ingxenye ukuthi singamkhalisa umuntu akusona isigwebo sokudlala lesi isigwebo mase siphuma khona ongakhala ngiyazi mina ngiyacela nje ukuthi belo ngcono ngoba kudala kasebemfuna yazi uZikode kancane kancane hayi baba kuPhaka uPhaka hayi ngcono belwe manje mina nithini nina South Africa mina ngiyabacela mina manje akasibone nthubani inkunzi lapha ngoba ngiyambona uZikode usezukhanda ipost ubisa ngeking naye hey ngeke
babangalo king lobu mina bengicela at least sibapheni ithuba mina bengikhiphe ngoba hayi baxabane nami uzikode nje uyifunela uking bar kodwa umfuna ngeangle abavele bethathane nje sibone ukuthi ya nazo ke manje athathana ke inkunzi manje ayiyathemba ke uSiyana ngiyawudlulisa lo mlayezo uSiyana ngiyathemba ngiyafisa ukuthi ke usiqophela umlando yabo naye uzikode ngiyafisa ukuthi awuqophe umlando ngoba kade ngimbona uzikode uthi uyafuna ukuqopha umlando kodwa inkinga uyasaba ukucela senyamcelela cha abathintane nje abathinta mina ngiyafisa manje ukuthi ngabe siyathathana manje ngoba kade efunana uKimba kuyithulele lokhu kuyeza oyithule kuyeza lokhu ayike lokho ekuthuma abona kude lokhu kuyeke lokho kuzama ukubheka into etrendayo nje kwase kuphawula ngayo yeke lani leyanto iphathelwe indlala uzama ukubheka nje into etrendayo kwazama ukuphawula ngayo nako kuzama ukuba relevant ayikekeni lokho hlezi ngibuka nje ukuthatha isithombe sami kusibeka la kuthatha isaking bar usibeke la kuzama ukukhuluma yeke lo kuzama ukuba relevant lento ingozikode le yakame lo mfana lo munye bani mabona ukuthi akame kancane lo uzama ukuba relevant uzama ukuba relevant ngathi phela ngithi vele mina ngiyatrend King Bar uyayitrendela usikode ya trend nawo sekuzonyathela ke kuzama ukuzoba relevant yakume kancane man yazi mfethu kwesinye inkinga nofunda ukuyophawula lapha ko level yenu ningangeni noma ikuphi angifundi ukukhuluma ngosomafenyela mina ngiyafisa kodwa angazi mina ni South Africa uthi nibona kanjani ngiyafisa mina uzikode beno King Bar kusho mina indodana yakho King Bar ngiyafisa ke betholani ke thathani ngiyafisa ngiyacela lesicele sami ngiyacela koSiyana intwana isihluphe kakhulu uzikode bengicela manje ukuthi ngiyithathani kusho mina impela umfana ekuthi uPutin ngiyacela mina kuPutin cha bengicela yazi ukuthi ayiphathi thina impela kanje igcina seyisikhathaza thina yabo igcina lesikhathaza ibofanele izikhale kodwa acishe ekhala akhali ayi mina ngiyafisa mina ukuthi vele ekhale okungcono yabo ivubelwe nje once ukuthi uyayivubela impi ibivubelwa ngempela ngoba angizwa kahle lento enze yaphathi kwawo kancane uzikode mayibhurekile uyaqhuma sukela uKing Bar cha ngiyafisa omunye ahlale kwilevel yakhe ukuze kungezukuthintwana ngiyafisa mina bengicela mabethola nje isikhathi ngiyacela mina mabethola nje isikhathi ukuthi ke bethintane nomkhwanazo wayo wakwenza lokho wabuye sebuya ngo3 ekseni ngo2 entathakuso wayeseka King Bar ngiyafisa nalo akwenze lokho lo ngiyafisa ukuthi akakwenza cha bengifisa musala uyithatha ngodlame lento ngiyafisa cha ngiyafisa nje ke babekane endaweni ngoba ngiyambona lo munye ukuthi ufuna ukuba ubekwe endaweni so ngiyafisa mina ukuthi zibekane endaweni ningangizwa kabi isifiso lesi nesicelo phela angekwazi ukuthi njalo nje sibukela umuntu uyakhuluma ngomunye lo uhleze angeke ngiyafisa mina ukuthi nje ayikabi benoSiyana just a second nyana ke bathi ngiyefisa ningangizwa kabi ngiyayifisela nje ngoba lo munye ngibone ngathi uyayithemba ngiyafika ukebhakaza asho lutho kuba bonke labantu laba bamsukela la ku social media hleze ithulele bekhanda ama video bemthuke mayevula ulive akaphenduli ngisho umuntu oyedwa vele ithulela ayikhulumele ngokwakhe idlozi lomuntu idamu lakhe ayikhulumele ngamandla edalwa yinani ayikhulumele ngalokaze ngaka ayithulele kodwa ngiyafisa nje ke kube nomzuzu odwa la khona nje zibambana mathupha ke manje
ngiyafisa uthini wakho umbono njengombukeli mina ngiyafisa ngiyafisa kwangempela ngiyafisa khona ababalibele bengena ubani lo uthini lo Thabani, you drive me crazy you two and from movement Thabani yini leyo manje bayelani isilungu ngasazi hayi sanongifuqina nina phela ngicorrect English uma comment hayi hayi ngona uOsiyano isigwili ke yabona mawufuna ukwazi inyanga ezigwili eSouth Africa ngiyacabanga ukuthi unumber 1 uyena uOsiyano olapha kwi-top of the range hayi uyena phela uOsiyano bese mhlambe sesingayobheka ubani umunye olandelayo ubani vele umunye oyinyanga ingempela oright ume kahle hayi laba abaphanda ngabantu ngisho nje umuntu ome kahle hayi abantu abaphanda ngamana hayi khohlwa yilaba abaqasha imoto bezonichumela ngazo nani nishaya izandla nithi bathengile manini kancane ngifuna mina kulaba ayikhohlwa yilaba abarenta imoto khona laba abarenta imoto mina ngikhuluma ngomuntu onento zakhe ngempela oyinyanga manini omunye umuntu onemali umncwabi yahlehla yabona umncwabo ngiyabona vele abantu abamfuna umncwabo but uyabona umncwabi yahlehla unayo imali ngiyabazi vele abantu abamfuna umncwabo kodwa umncwabi yahlehla unemali hayi umncwabo abamfuni kodwa umncwabi yahlehla unayo imali mhlambe ke sengathi number 2 ngithi umncwabi yahlehla ngoba umncwabi yahlehla unayo imali ayamazi umncwabi yahlehla unayo imali umncwabi yahlehla unayo imali hayi indaba yokudlala ngiyamazi deep down phela umuntu mina ngimdlela umona hayi umncwabi yahlehla unayo imali khohlwa unayo hayi unayo impela imali umncwabi yahlehla khohlwa unayo umncwabi yahlehla ukhehlelezi ayi manini kancane angikhulumi ngabantu abe-content ngifuna inyanga mina eseyiphumelela hayi abantu be-content angikhulumi nabantu be-content lindani kancane ngisabheka inyanga ngempela ephumelela hayi labantu be-content hayi angikhulumi ngabantu be-content mina abantu abaphila ngey'nyembezi ogogo Sikhotheni bayiphilelela ngey'nyembezi hayi ukuthi baphumelele baphila ngey'nyembezi boTumi banidida ngobuhle kodwa bayaganga ma-26 awuqina la boTumi lenogogo maweni bayigangela nje bayazi nabo ukuthi hayi siyaphathela thina hayi inyanga mfethu ngisakubhekela mfethu inyanga ngempela enemali hayi sigebengu ngikhuluma ngenyanga mina sakubhekela ngizokubhekela yabona mfethu ukhuluma kahle eNewcastle kodwa eNewcastle ayime kahle manje nomncwabo mina ngiyakutshela umncwabo mfethu ngeke ulibele ubone trend ngazo lezi zinto ezibhedayo kodwa uma ngabe setrend ngizonitshela mina khona izinto zakhe ngeke ngayi-investigator ezalethwe kimi ngafike ngathola ukuthi hayi bazama ukumpenda abanye abelaphi ngase ngivala ngachecka nalabo bantu labo baxolisi ngoba basho ukuthi bathunywe uba ngase ngiyeka kodwa yena mangimphenya angizange ngithole icala kuyena umncwabe yahlehla phela iqiniso umuntu fanele ubeke yesibathi abantu inyanga ngiyanyanya kodwa mina ngakutshela iqiniso umncwabo yabona umncwabe yahlehla phela kwendoda ehambule engathi ngiyifonele ayizange zingithuke futhi ngithethise siyathi ngicela wenza umsebenzi wakho bese ungitshela mase uqedile umsebenzi wakho ngawenza umsebenzi wakho mina ke mase ngenza umsebenzi wami ngiyakhona mina ukuthumela umuntu ngisho esigodlweni sakho mase ngifuna ukwenza umsebenzi wami baningi abantu mina engithumela abantu ezigodlweni zabo abanye bafike babhebha bona labo bantu so relax nje ngathi uJohn 14 eJozini mana ngimfonela uJohn 14 khona imali okwakufanele ayifake uJohn 14 akakayifaki
Ho John 14 phela ngathola amafayili anzima kabi ngoJohn 14. uJohn 14 Lena uJohn 14 ngamthola naye elistini. Mana uJohn 14 ngayithola ilokhunje ngamgcina ethe uzokhokha uJohn 14 wasizwa ngikhumbuza angazi ke noma ke noma uzovela enla likhona icala lika John 14 ngiyakutshela nje mina likhona icala lika John 14 likhona. Ngeke ngizomthinta uJohn 14 ngeke umkhuJohn 14 nganginayo inamba yakhe ngakhuluma naye wathembisa impela wathi ayihlatshwayo ngizocela ukuyilungisa ngisacela ingiconnectise bandla ka-connect ngeke uJohn 14 mana ngimbheke manje uJohn 14 ngimfonele hawu nambiza umuntu hayi uVVO khohlwa ayikho qoba indaba yomnyanga noVVO phuma lapho kwindaba kaVVO phuma impela suka la uzama ukwakha khona. OVVO yilabantu abafana noSibiya abaduma ngenxa yokuba semisakazweni but ayikho indaba yabo abanalutho okuhle abanalutho okubi phela nje bafundisa isintu samanga njengoSibiya nje lo uSibiya phela before yonke into uSibiya wayegula ngekhanda wayekade kulashela ukugula ngekhanda uSibiya wasukuma ulokhunje uSibiya wanidayisela umlotha lo wedumbu zamandiya lo bizwa ngewasho. Wonke umuntu odayisa iwasho ufanele ukwazi lokuthi usuwenidayisela umlotha wedumbu zamandiya. Wonke umuntu odayisa iwasho usuke edayisa umlotha wedumbu zamandiya. So there is nothing to hide or what. Umuntu omthole edayisa iwasho usuke edayisa umlotha wedumbu zamandiya. Bawubize ngeholy ash. Hayi uDr. 3 second hawu iphara elikhulu ke lelo. Uyakwazi naye lo ukuthi uyiphara. Uyakwazi. Kune story, the developing story about uMagejageja. Ngiyafisa ukumfonela ngimthole but there is a developing story about uMagejageja in my side. UNosiso afike wacomplain about uMagejageja. There is a developing story about Magejageja. It's just that I'm waiting for yonke evidence. I couldn't believe, but there is a developing story concerning Magejageja. And I'll reveal that story because I do have a screenshots. Phela ngama screenshots at the same time. Ngama screenshot at the same time. Hayi 2+2 yiphara la ngempela isigebengu. U2+2 bekhokhela ugwatsho ukuthi amakethele yanyuka kahle imakethe waqola abantu nina nicabathu izinyanga kanti lutho eziqolele uyafana noDr Mkhulu abaqedi nomadoda endlela bese kuzoba umadoda endlela ayisigebengu lesiya umadoda endlela uyisigebengu bafana ibo ayisigebengu lesi umadoda endlela
Yabona isigebengu madoda endlela endaba ukudlala. Isigebengu madoda endlela. Umadoda endlela isigebengu. Uyafana nalona nibabiza ngobani ondumandumane o1011. Nabakhumbula babehlala la ekhaya besibukela. Besikhonzile behlala nathi o111. Sathi singababamba ubugebengu. Hey bavele banyamalala. Nabakhumbula uDr 911 uthi babehlala la. Babehlala la begibele kuthiwa ndumandumane athi yabhuti uThabane ngiyakuthanda konke okwenzayo kuhle konke okwenzayo buthabane njani oho athi ubamba sona isigebengu ngamawashini sakhala ngiyahlukunyezwa mina wabona nje uncusha focus kulento yakhe ama security Nxushe good businesses. Focus ama security, focus kuyo wonke ama business awenzayo. Uzune business le restaurant uNxushe. Nxushe ke is a hustling man uNxushe. Hayi ngoba mhlambe ngimkhonzile noma hayi uNxushe is very hustling my guys. Hayi uNxushe ke is hustling. Hayi philisi ngale mali le uyenu. Ngoba ngisho ehlola ukuthi ngihlolela ngo25 rand. Uyezamela nje kancane. Angazi noma ukidla ngestrategy lo ngoba uvela 25 rand mesathi iswasho uphathe angazi noma uphathe 120 noma 150 eswasho so kusho ukuthi 175 nje usuku nawenza ngomuntu oyedwa asithi 175 sithi times 10 wenza malini shuthi uyawenza 1000 nento ngelanga wenxushi ngiyabona njalo ngishaya imaths ngiyakubuka awuhlukile nonyanga yeshumi lo fiyathi abantu abeze neshumi bengene ngeshumi mase mawuqeda ukuthi bengene ngeshumi bese ke futhi uthi hayi iwasho ngo 600 phela unyaka yeshumi wenza lowo mhlolo unyaka yeshumi kunomuntu mina engaze ngamhambisa eGoli wafika eGoli wayothatha yonke information ngisho nerecord yakhona la ebalaphela khona abantu eGoli umuntu wafika wageza izandla wakhokha u5 rand wangena ngaphakathi unyanga yeshumi amshisa u600 indaba yeshumi engekho eGoli nakhona uthi afika eGoli unyanga yeshumi alekelelwa abantu bala ka TikTok hayi ukuthi wayethunywa amadlozi abantu abamle ugogo bathini Mbatha umuntu vethu phansi owilini futhi ukukhokhela abantu yabo mina ngikhulume naye uDr Gogo bathini Nkosi yami wangisendela ngisho iproof ye location kunaloko mfethu wazi wangisendela u5000 womuntu kwakuthiwa yagula esibhedlela wangisendela wathi mfethu nawo ngisacela umnikezele yabona ugogo bathini ngiyamthemba ukuthi mayebuya uzoyikhokha futhi nalenye imali kodwa unxushe kusafanele simphenye ngalento yakhe yokuhlola ngo25 rand lo 25 rand imningi kabi mase tuphatha nemali eswashe ngale ka 100 uyasebenza usebenza strategically yebo Nxushe business minded ngiyibonile lapha phambi kwenkosi yayo uZikode igoqa izandla yiko lo kwenza ukuthi ngiyiphenye ngoba uma isilapha kulesixhanti samasela ngisayitholi kahle ngimbonile uNxushe lapha kule video kaZikode egoqa izandla kule video kaZikode eseceleni kwaZikode futhi abamthulanga njengoNxushe bathe khona nenkosi indaba ezitha bekhomba yena hawu naye sengibona phela ngomqhele wakhe lo noboya bekati ujabule yafa ngitshela ngiyabuka mina yazi mina ngiyahlala nje ngibukela ama video ngisho ukuthi kwenzalani phela la ngithi hayi nini ikhanda hashtag sazokhuluma ngale kwenzalani la awumlaba kwafika indaba zakhe la ezithi ushawe wacishwa abulawa ejozini eshayela ukuthi wayefike nebhodlelana elincane elifake lapha ejazini ethi uzokhipha amabhodlela emzini onamateksi wafa induku hey umuntu wayengitshela efonini uthi wafa induku wabulawa induku umlaba babethi bazom-expose la manje umlaba ngamthinta na ngathi mlaba la kufika abantu bathi ufile induku leyo ndaba abaxoxile mase befe induku abafowethu abakhuluma bathula bathi tu yabona bathula bathi tu awu
Hey lalela la ikele monke labantu mina ngiyatshela kodwa nje kugcineni kosuku kufanele nikwazi ukuthi amaphanda wonke lawo ilo nje ufanele nikwazi amaphanda wonke lawo ukuthi ke niyabathanda noma nebathandi kodwa amaphanda wonke lawo ngikutshela mina amaphanda wencushe uyabona ngeviki kwenza 12,250 uncushe ubhizi nethembisa ke kulezi insuku hey uyayihamba ithembisa ubhizi kabi nethembisa uncushe ubasebenza ngasethembisa kulezi insuku hey oncushi impela umatasa nethembisa lezi insuku ivelelwe ithembisa ngenyanga wenza 49,000 ngiyabonga nina nenza imaths lapho ngemuva umatasa kabi nethembisa kulezi insuku ekazi ubani obamba urafa bamkhankasa ngasethembisa ngoba laba imali bayizwa ngamakhala kodwa ubhizi ngethembisa kulezi insuku uzomuzo sethi ngila ethembisa bonda ubhizi nange ngene asimzweni uvo lwakhe ubhizi nethembisa kulezi insuku usayimutile imic ubhizi kabi nethembisa kulezi insuku kazi ubani locingwayo ubamba urafa ethembisa wonke umuntu obamba urafa angayikuyohlola kulezi insuku ethembisa inyanga zonke egcwele ngasethembisa kulezi insuku ngoba nanomhlangano wabo nozikoda ngisawubona kahle ngokwelocation tukuphi kodwa ngathi ubumeli la uncusha esho khona ukuthi balephi bendabuka beclean phela inhlanzeko ngathi uyena ocingele evenue lapha esigangeni ngoba bebesesigangeni lapha bebengekho ehall bebesesigangeni uyaphila wencusha Yaphila kunjani? hey uyasebenza kulamalanga Uyazi ngihlekiswa yini nengenisa la. Ngiyabona senibalile niqedile. Mfowethu kwawena nje mhlambe imali engenze ethembisa. Mhlambe ingaphansi kwalesigqoko sigqokile mfowethu ngoba indlela sebebala ngayo abantu. Ethembisa mhlambe ngibabona kanye ngenyanga. So labo 12,000 enikhuluma ngaba yiwish ubani bethiwa ngiyawenza. Ngabe ngiyajabula. Yabona ngabe ngiyajabula. yini eniphuthumise ethembisa ithini itarget ethembisa manje Ungangifaki kubantu abasethembisa mina. hayi khuleka ncushe sisaphenya sihamba kancane sobathi uma befike kwena mkhulu Hayi mfowethu ukhululeke ugcwala ubhavu ngathi kwakusasa ngikhona noma ngabathuma. Lokhu uzokushoyo futhi nawe nje ukhuluma iphutha Thabani mfethu hayi angikaze ngisho ngithi babaphatha imali engane ka100 rand ngithe umuntu aphathe phela shuthi wena Thabani suthi manje noma kuthiwa umuntu ngimnika isiwasho angimnike isiwasho mahala uyabo wena kufanele ngabe mhlawumbe ongcono uthi hayi ncushe ngiyabonga ukuthi usayibambe kahle kodwa wenza into errong siyokuphenya ngoba shuthi nami ngibuyele ko5,000 ke ko10,000 kanti kubo ufana kwenziwe emhlabeni abantu bekushayela izandla ngangcono bani uthi wena cha ndoda usayibambile kodwa waqala waphuma esandleni siyobaphe kwakho simandla ngacommissioner we understand imalini ephathwayo for iwasho anginaso isiwasho angidayisi iwasho umuntu mayefika ngimcaphunele emthini ukhanyisa either u50 rand noma 100 rand kuphela akweqi 100 akweqi 100 ukuhlola u25 rand 25 rand bese kuthi loku ku100 akweqi 100 kuthi hayi sinje 100 rand then umuntu nje yedwa ibudget yakhe u125 rand asithi ke uhlolela abantu abawu10 engosuku senze malini akaze ngafika ngisho lapha ku10 ubani bethu uyafika benzokuphendula phela baleka cishe usars lo noma ngabe kuthiwa ngiyenzile ngithi ababaleka ababalayo ke makuthi bayabala boma naba bethi boma 12 manje bakhuluma indaba yeviki sikhuluma indaba ya one day not iviki a day sikhuluma about a day hayi kona ncushere mfowethu noma sengakhulunywa kabi siyabonga ukuthi usayiphethe kahle hayi kona bona ncushe mfana kithi selokhu ngihamba la endimeni mfana kithi ngiyahalela kodwa bakukhiphi angifuna ukutshela mama uyazi ngiyaqala ukucasuka ngona nginesmile oba akukho akekho umuntu omenza okubi kodwa uyabona mina mfowethu ngisuke ngingajabulile kahle inyanga mangiphila nawe bengayikhiphi
hayi cha no ngithi uKimba yangazi nje ngiphila naye ukuthi le nto akhishwa ngizwa kahle. cha Ngiyafisa bephumela obala abantu. no Thabane mfethu lokho kufanele sikhulume mfethu once ngaqala ngenza okuphambene kubantu uyabona mfethu senginesikhathi eside ngilapha abantu bekufanele ngabe abantu bengahambi kahle endleleni sebebafika kuwe bazosho noma bakhulume noma ngabe yini ngoba ngiqala ngizolo kulapha you understand but into abayaziyo ke ukuyicommentela ngamaring ami befuna ukwazi ngamaring ami akekho njengoba ngisho ukuthi Uyabona-ke iyo-ke le nto engiphatha kabi-ke leya lama-ring akho. Uyangisiza kuyithinte wena. Leyo ngangisayifunela isikhathi oba ngangazi ukuthi le nto le ayilulanga ukuthi ungivumele eceleni ukuthi uzoyiletha. Yabo le nto yalama-ring ayingijabulisi kabi ukuthi umphakathi uthinta kanjani unalama-ring lawa. ngithinta ini Umphakathi unalama-ring lawa. ukubani bekuthiwa nginesonto mhlampe ke bengafika ngibakhulekele bengayisho leyo manje angithandazi kwakuthandaza umuntu ofika kimi ngiyamhlola ngimnika umuthi angimthinda ngezandla zami bese ngayikhuluma ke le yamaring anginayo imagic ngisho ngabuza abantu abafikayo mfethu bayokutshela ukuthi sizinika imithi angikhulekeli bantu ngiyawenyanya nje umthandazo wokuqala so manje uyabona ukuthi ke la ufuna ungisa khona ngeke ngikwazi ukuya khona ngoba ubani bekuthiwa mhlampe ngithi hayi woza sikhuleke hayi bengingathi kunogcopho khona manje angingaze ngakhulekela umuntu mfethu Cha phela iring akusiye umuntu okhulekayo phela. Iring iphinde i-involve okunye na. asibuye lapha ke Ipower nefame. ipower nefame ngicabanga ukuthi nawe njengomuntu oke wahamba lolu hambo yazi utholakala koBenini angazi kuphi kuphi make besho yindawo engakaze ngafika kuzona lezo mina angazi ukuthi kunjani lapho ukubani ngaya khona mhlambe beungasho ukuthi hayi cha uyilande khona leyo nto leyo yabo yes Hayi no Ncushe ngiyakuzwa ngikuzwa kahle. Ngiyabona no navigator naye usekhulile sebizwa ngodokotela. Nawe ngizwile sekuthiwa usu Dr. Mkhulu Ncushi. Usubuyele kule nto yobudokotela manje. angibuyela Thabane mfethu angibuyela mfethu Cha uyanxaka ke Ncushi. Lempi phela besilwa nawe. Yini eseyikwenze wayipromoter futhi wabuyela kule nto yobudokotela. Uyabona Ncushi ukuthi iziningi into esezenza ukuthi mangingasakuthimbi. mfowethu ungangithembi ungangithemba Thabana akunankinga ngoba engujabulelayo ukazi uzwe mina mnikazi wendaba ngithi yabona ubusayikhuluma indaba sengingenile usuyayizwa indaba mawusezwa ngabantu abanye nothi ipost kanti le poster lena beyingafakiwe wena iposter yipi manje ethi Dr. Mkhulu Ncushi yayenziwe ubani lo poster angazi phela kodwa ngiyibona ifawo wena ma ungayibona kuyipanel yami Thabane noma ubone kuyiposter yami mhlawumbe you can question me ngalokho hayi okay mana mfowethu usune mana inkosi yakho uZikode kulezi insuku ngapha ngikubonile kwivideo kaZikode lapha ngobukhosi intontoni umhlaba wonke jikelele angeke ngize ngibe nenkosi eminyangeni mina anginayo into ethi inkosi eminyangeni umhlaba wonke jikelele ngeke ngibe nenkosi eminyangeni lapha ya besiyo supporta ngoba kunelokhuzane mhlawumbe kenza isibonelo uma ungathi nje wena nomhlangano kwi hot city wonke umuntu osupport hot city noma ubona nomqondo right hot city uzoza kwi hot city so once into yathi ithi intabelaphi bendabuko nami ngumelaphi ngeke ngihlale ngayi ngizovela khona ngiyolalela ukuthi kuthiwani noma ngeke ngibezwe mhlambe kokunye kodwa ukuyolalela ngoba isifake abelaphi ngumelaphi so ngizoya kuleyo meeting leyo ngiyolalela ukubani nje obakuthenda nama video mhlambe ikhona ivideo engitrenda kuyo ngizakhuluma ubungangikhweshini so uthi wena ungibone ngimile ngisongela izandla ngathini mina no hayi ngibonile laphana uzugoqa izandla kwesiyambuya ithulele exactly mfethu inkinga mfethu njengoba usho ukuthi uyangihalela yabo wena sho ukuthi hayi ngisho ngisahalela mfana kithi hayi bona ngizogcina ngutholile ngizogcina ngutholile hayi mfethu iqiniso lihle wehlatshwayo uma ngisayibambe ngalomthetho engibambe ngawo ngeke ngoba uyongithola yabona mase ngiqala nami ke sengidlalela amanye ama team uyongithola lapho kwamanje mfethu akulula hayi no baba kama Khifi noba no Jason Salwa Somlungu okay sharp mfethu ngiyabonga mfethu nganza kwethu cha akuyona i-marketing strategy bafethu uThabana kazazi isikhulumela utho nayo ngoba ngiyazi kuzothiwa hayi bengimarket ethembisa kusasa leyo nje sekuyimi ngoba ngiyabona ukuthi unabalandeli abaningi
ngithi abafuna ukuzohlola kusasa ngikhona mina eThembisa ngimaketha mina kuye pejini lakhe eThembisa ngikhona phatha 25 rand wakho kusasa uphinde nibuye nizomtshela ukuthi cha sifikile saqolwa kunemali ethile efunakalile ngaphezulu ngizobe ngikhona nje eThembisa mfethu angibonge mfowethu nibe nelanga elimnandi Hayi kulungile ngincushe.